Mntakwethu, oh yeah. Kodwa kungani ungavele ungikhiphe kulolu gibe sengizibophe kulona? Sengisho lamakitawo engizifase ngawo phela wena ulubambo lwami. Mntakwethu amanzi agcwale emadolweni mangeke ngiyacabanga ngawe. Ingqondo yami iyathatha iyabeka phela wena ulithemba lami. Kungani ungavele ungenzi umkakho ngoba vele sebengikhethile ubaba omkhulu bakho. Phela mina ngiyindawo futhi ngingowakho wekhethelo. Sithando sami ngiwadlile amathambo engqondo cha umuzi wami lona okuyila engifuna ukuphalela khona lana okuyila engifuna amathumba ami agijimele khona lana kungani kodwa ungangenzi owakho ngokuphelele kuyasa ngiyabikelwa yilolu thando lakho selivele labusa kweyami inhliziyo sengichaza ukuthi ngiphumula uma ngilele kuphela mntana omuntu vele ungithathe ngiyogcagcela emagcekeni akini kuyila engibizelwe khona kodwa kungani ungangenzi owakho ngokuphelele kodwa kungani ungangenzi owakho ingunaphakade. Ewu ntandokazi yami, impela usungibekezelele kwaye nasenhliziyweni yami kubusa wena. Angifuni ukuqamba amanga, ngikukhumbula imihla namalanga, kwaye ngiduduzwa yilesi sithombe sakho wanginikeza sona. Kwalapha kaNdonga siyaduma, ngifisa wazi ukuthi ngisebenzela wena ukuba nilale nidlile nabantwana. Ngiyazizwa izikhalo zakho zenkumbulo mntakwethu. Bazofika omalume bezokhuleka kungekudala babe bezocela isihlobo esihle, bezocela ukukha imbali enhle. Lapho uyobe usungibiza ngomyeni wakho ngokuphelele. Angisayiphathi yosuku lwethu lomgcagco. Kuyobe kufinya ngendololwane. Ngifisa ukukushada hhayi ukuchitha icala. Impela luhlobo olunjengawe kumele lugcwale lapha ekhaya. Makoti wami wakusasa, ungothandiweyo wami. Ngifisa wazi ukuthi ngikukhumbula zonke izinsuku zami zokuphila. Kungekudala ngiyobe sengikwenze wami. Nami ngibe sengowakho ngokuphelele. Ntandokazi yami, imini osithobayo, ithemba lakho. Ukhaya Dexter Poet.